Phela udalwa yini ukuthi ungalandeli imiyalelo nemithetho nosiko lala ekhaya usilethele umuntu esingamazi emagcekeni omgabadeli. Baba uyamazi lo muntu. Ngimazela kuphi? Uyamazi. Ngimazela kuphi? Yazi Nkosi yami. Lo muntu ngakhula naye baba. Kusukela nje sebancane yebo-ke wagcina ehambile endaweni kodwa sasihlezi indaweni esamathi nolimi singahlukaniseki. Akumbeke eceleni-ke lo mfazi wakho okhuluma ngayo. Akahambe. Uhlale la ucabange wena ingqondo wakhetha ngenyama. Lokho angungabazi nakancane. Yebo. Akahambeke. Uhlale la ucabange noma ulese ingqondo. Sakucela bandla mfana wami, sakucela icabangisise kahle lento fano. Yazi Nkosinathi, mokhetha umuntu osifazane ozomshada. Belubhekisisa wenze ngendlela yakho nangosiko. Ngoba uyena ukuzalela izingane asikhulise. Engizokucela-ke la ebazaleni bami baqonde ukuthi uma umngami ehamba la ekhaya ngoflathela naye-ke mina iyona nto ezokwenza mehamba sihamba sonke sihamba sonke Usiya. Hayi soyicela ivuthiwe le.